Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ingahle Idedelwe Ngebheyili ka10,000 IMeya yasemsinga esolwa ngecala lokubulala eboshelwe ukutholakala nezibhamu ezingeke emthethweni ngolesihlanu kanye nonogada bayo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibonela khona le video. Mangoqala sijoinele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. IMeya umletheni Ndlovu nabanye ababili sebevelele enkantolo yemantshi yasemsinga emva kokukhalelwa amasongo kaSigonyela ngolesihlanu kanye nonogada bayo IMeya emva kokutholakala nesibhamu kanye nesihlamvu okungeke emthethweni. uNdlovu ubhekane necala lokuhlinzeka ngesibhamu kumuntu ongagunyaziwe nelokuhluleka ukukhela isibhamu endaweni efanele. Abanye babhekane necala lokutholakala nesibhamu kanye nezihlamvu okungeke emthethweni. Abashushisi bafuna ibheyili kaMeya noma kaNdlovu ibe ngu10,000 kanti ke okwamanje akukaziwa. IMeya eke yabasamatheni ngokusolwa ngezitolo zokubulala elinye lamakhansela khona emsinga. Abantu babheke likhulu ukuthi kazi kuzoqhubeka kwenzakaleni uma kuqhubeka uphenyo njengoba ngalezo zinzolo ebengakabekwa icala. Bafethu ke ngizofisa mina ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section ngalolo daba. Mina nje entathelwa YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.